Ikusasa lakho lisezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika, ngiyanibingelela, ngiyathemba niyaphila. Igama ulinde uhle ngakhumala. Dr Life, qhamuka kwanongoma ehlala Nkosi. #Kwenzekwenzeke podcast. Ngaphambi ukuthi ngikwazise ke umuntu engiphathele yena sihambe lisetha namhlanje ake ngiqale la ngwethula laba kwa TDK car care la khona ke ningizimu Afrika ngithula ka ama perfume izinto zezimonto la khona ke ungoqala nje ubheka le yokuqala ngaliya une car perfume le okwazi ukuthi uyihenge lapha emontweni bese ikhipha iqholo zayo uphinde futhi ube nelapha na ke dashboard cleaner lapha na ke uyigoba lapha ku dashboard nje bese uyayishanga ngento yakho yokusula lapha na bese imonto yakho iba yinhle icwebezela kanti ke khona futhi ke i-car air freshener leyo ke ile yesithathu ningizimu Afrika lena ke uyithi yemfamfa lapha komata before nje ungena ugcoba uthi yemfamfa iphunga la khona lebelisafana nanezolo bese bakhona lapha yokugcina ke okuyi-car perfume i-car perfume leyo ke ningizimu Afrika air conditioner lapha nabona lapho uma khona umoya mawufaka umoya oshisayo nobandayo then uyithi imfamfa lapho imonto yakho kuyinuka kahle labo sibathola bakwa TDK car care kanti ke bothola lapha ke ku West Walk building floor number 5 lapha na ku room 501 inamba yabo ngabathinta kuyona ningizimu Afrika ngabathinta lapha ku 072-871-5707 kanti ke angidluleke lapho kuphatheleke insizwa namhlanje ningizimu Afrika eniyazi nonke Mjolisi nangi iceleni kwami akekho omunye ngo nempondo kodwa ke abaningi bamazi ukuthi ke noma abazali bakhe bathi uma libongwe ubaba wakhe ke owakagwala insizwa ke yasemzumbe ephethwe lapha ke inkosi ushinga kaningizimu Afrika lensizwe nama album awu2 nje kuphela ngicabanga ukuthi ke yokuqala uzoyikhumbula ayikhipha lapha ngonyaka ka2021 bithi ke baba ka Enzo 2022 yabuya yathi #DNkulunkulu okuyona ke edla abantu ke kulezi insuku kanti ke futhi ke lensizwe uzokhumbula ukuthi umatric wayo yaqeda lapha ngonyaka ka2017 lapha na ke eMabuthela High School ningizimu Afrika ungakhohlwa ukuthi lensizwe ka2000 enyangeni yes5 zomhla ka2 uzokhumbula ukuthi lensizwa iking yama 2000 kanti ke abazali bayo basaphila ningizimu Afrika uzokhumbula ke futhi ukuthi ke iye lapha ke University of KwaZulu Natal UKZN yenza lapha ke Bachelor of Social Sciences la khona ke ningizimu Afrika ibimeje nge-psychology kanjalo ne-English isilungu isikhipha ngamakhala lensizwe kanti ke iyacula nabaculi obazini noma ke yasebenza noBahubhe uPhumlani yaphinda sebenza lapha noSipho Sethu umntakandlovu kanti ke lensizwa insizwa ke eqopha lapha eGoli eMabozen Studio ingaphansi ke lapha ke unjenela wayo uMandla umntakahlongwane uzoyithola ku Facebook Mjolisi SA TikTok Mjolisi_SA ku Instagram Mjolisi_SA lapha ke ku 0710871489 uyakwazi ukumthola sengiyikhinde zonke ke indaba mfowethu akungibingelele ngikwamukele uhleleni kwenzeke podcast sengikhuluma kakhulu What? Ngizatha ukuthi ithuba ngibingelele ababukeli mhlawumbe ababuke njengamanje ubingelelayo uMjolisi umfana waphansi lemzube kwandele nkulisigodi. Kudele mayibona usekameleni ukuthi wenze njani. Kudele ubona akumbingelele mfowethu ngento yakhona mfowethu akumbingelele ngento yakhona mfowethu insizwe yakithi sengijulukile ngimanzi mina ake sijuluke sonke manje. Wemba alontumazile wena womosho moya wamheso ngithi wemba alontumazile wena womosho moya wamheso ngithi wemba alontumazile womosho moya wamheso ibisimhlala ngimnyaka ngithandana nawe wayibhula inhliziyo yami ibimhlanga iminyaka ngithandana nawe wayibhula inhliziyo yami ukuthi baba kayenzo umntwana ke nowami ukuthi baba kayenzo umntwana ke nowami
Sangipumile nguwe uyisuthando lami oh ay sangipumile nguwe uyisuthando lami khona le ngabe yakhona lenenye ethi nimulalo ubhejana faka mfowethu faka qawe faka mfowethu faka ngane yakwethu ayikhale unakalepi wabafana unakalepi wamadoda unakalepi wabafana unakalepi wamadoda naqale nabulalo bhejana siyeni bulala abantu wenzenjani uwo abantu abanalo upondo ngifuna ngodade wethu abantu abanalo upondo ngifuna ngomama bethu uthi ugobela kanjani babulawelana abanye abantu abolakele bafana nyanga njani khona lena lapha ngesithubu abanye abantu amasakalethi ngeke waqhubeka noma sakalethi maye waqhubeka ay afowethu ayikho into engayikhuluma ningizimu Afrika kunzi sematholeni Mjolisi ufikile bafowethu sizwe sencane qhawula kithi sethatha usibeke ungena emculweni njengoba uyinsizwa encane kangaka mfowethu kwakunjani ukwamukeleka kulomculo kaMaskandi umculo uyawazi umculo lona hey osezingeni kakhulu lezi insuku mfowethu olandelwa abantu abaningi esikhathini sanamhlanje mhlawumbe mfowethu mangizoqala nje kuyaye kube into engajwayelekile ukuthi mhlawumbe abantu abancane njengathi bathi mangabe befika mhlawumbe bebe negalelo kodwa ke mhlawumbe ngenhlanhla engithenga abanayo sure ngithe mangifika endimeni ngase ngibe umuntu mhlawumbe kubalula ukuthi abe recognized sure abantu basheshe bembone ngoba mawukhuluma ngobaba kaEnzo akekho umuntu ongazi ukuthi ukhuluma ngomjolisi because akekho umunye ubaba kaEnzo khona endimeni mina kuphela so ngicabanga ukuthi futhi isasasa libe likhulu kakhulu ekuthenini mhlawumbe ngikwazi ukuthi abantu bengazi bengibone futhi bengamukele ngendlela eright yeah njengensizwa ke ensizwa ke ngiyazi ukuthi njoba ubusemncane nawe uyahlanganisa uthema uhlanganisa kwakho kwaqondana ukhula lento lemfowethu ubunawo umqondo wokuthi mhlawumbe usafunda primary high school uzofika euniversity yobe ngisaqeda yayivela ichuma into yakho ubunawo umqondo wokuthi mina vele ngizoba celebrate noma ngizocula uMaskandi noma ufika kanjani lapho mhlawumbe ke izimo mfowethu engizothi akuyona into mhlawumbe engakade ngizothi mhlawumbe kuyi-career path yami ngikhula ngokuthi cha mangigiba seminyakeni emingaka nami ngiyoba i-artist noma ngicula uMaskandi sure but noma kuyinto engikhule ngiyithanda njengomlandeli nje njengabo bonke abantu kodwa ke ngithe mangifika enyuvesi noma emfundweni leyamabanga lawa phezulu sure so bengihlala nomunye mfowethu obe nesiginqi so bengingakaze ngisihlale since ngazi uhlala usumdala ngisihlale usesikoleni euniversity yeah ngoba sikhala kangaka nje impela ngiqala ukusithinda ngo2018 ukwazi ukuthi konke isiginci ngisibambe ngikwazi ukuthi sibe seduze kwami ku2018 Mjolisi shudulu ubukhali mfowethu ungathi kukhona abantu okuthiwa isiginci basifunda iminyaka nanokuthi phela nkabi yami kuyahluka ngoba kunento esuka iphila kuwe bese kuba nento osukuyenza ngoba uyibona abanye so mina kuyinto mhlambe vele bivele ikhona ukuthi akaze ngiyenza into beyinjalo so ngithe mangisithatha ke kulo mfowethu ngilibele ngisithinta kwayinto engijwayela nezandla zacine zijwayela then kuthe ngonyaka ka2020 ngakhipha isingle yayithi usizi bazoyazi abaningi la mhlambe ke bayibona khona abanye okoqozisa lapho noma wawukhiphe nje serious ngasebenza eGMD light ekwini mfowethu so ngithe mangathi 2021 kwase kuqhamuka omnye mfowethu wasecela ukuthi angisizeke release i-album so nakhona ngayenza nje kuyinto engayinakile ngoba ngangakaze ngitshela ukuthi ngingaba umculi but ngase ngiyakozenza ingoma ngoba phela ngiyakhompoza ngumuntu vele ophila ngayo lento so yayisivele yenzeka bafowethu na insizwa esencane uMjolisi ikusasa lomculo waseningizimu Afrika igugu lethu siwumzansi Afrika masikhuluma ngomculo kaMaskandi siyayiqhenya ngalensizwa ngempela kodwa ke mfowethu ngifuna ukuzalana umuntu osemusha
ohlanganisa nesikole ofundayo nakho siyathola lana ukuthi ukwenza iBachelor of Science of Social Sciences mfowethu ikhona indlela kuyahlangana lezinto zakho noma uyakwazi ukusiphusha zombili wenza kanjani uphasa esikoleni ngapha futhi ubukwazi ukuthi ucule ngicabanga ukuthi kufana lo mbuzo mhlawumbe ufana nokuthi ungibuza ukuthi ngidlala kanjani ibhola ngisesikoleni so uma udlala ibhola uyayifunda uqede uma uqeda ukufunda mhlawumbe ngesikhathi lesi free uhamba grounding uma ubuye grounding ubuyele ekhaya so ngiyacabanga nami music uyinto efana nokuthi ngiyadlala nje kuyona i-hobby kahle so uma kuthiwa i-hobby akuyona into esengizothi ingibamba usuku lonke angikwazi ukwenza ezinye izinto so isikole into engicabanga ukuthi iyona into vele ngayisukela ekhaya ngayele enyuvesi so uma ngifika sekukhona music uvele into ongangifusana ngo12 ebusuku ukuthi angenza ingoma ngothando ngizoyenza ngiphele ngisho 5 minutes izobe si right uyabo so into nje yini ekuqamelana oyithandayo nje ngoba usendimeni kaMaskandi yini nje uthi hayi bafowethu siyacula kodwa nje ngiyathanda la kuMaskandi yini nje oyithandayo kuMaskandi uthanda ngoma phela ziyakhala la kuMaskandi yini oyithandayo mfowethu mhlawumbe emculweni nje ujabo nje wakuculwa nje mhlambe makuthiwa niyabizwa emcimbini mhlambe uthanda lokho noma ucula phambi kwabantu noma ukubona insizwa ayishovana noma ukubona abantu bejabulela umculo kuningi kodwa okuthokozisa ngempela oshoyo ukuthi noma imali cha budi okubalekile ukuthi asiculela imali iyafika yona kodwa kufana noma ngathiwa yini oyenzayo noma ngathi unebusiness but uma ungabe ngizothi mina mhlawumbe ngidayisa inkukhu noma ngathi ama-chips noma ngathi yini but ngidayisela ukuthi ngoba ngiqala ukuthi ngizoba nemali engaka ezongena ngiyizingene leyo mali because izothi kusangena ishumi usubhizi uyalisebenzisa endlini so uzogcina ungayiboni vele so mina ngokwami mfowethu kukaningi-ke ungakhuluma mhlambe ngokuthi unga-understand ukuthi into engiyenza ikuphi but ngithanda kakhulu mfethu ukudlulisa umyalezo bengumuntu obekade ibhala inkondlo ngisafunda amabanga lawo 6 7 so kodwa-ke angiyonto ingagxila kakhulu but ukudlulisa umyalezo so ezami ingoma moyilalele ngeke ukuthi usuyilalelile uqale phansi uzobuza mina ukuthi bethini ngoba ikutshele yonke into vele from the start iziyophela so mawuzobuya kimi ungibuza ukuthi bengithini shuthi kahle kahle ngabe ukulalela okungekho ku no qhawula kithi sesikhathini la khona sike savaleleka wena uqhamuke ngayi COVID-19 mfowethu uthe uqhamuka ngeCovid-19 2021 waqhamuka washaya ulozolo ukade ukhiphe i-single track ngo2020 so ingqinamba kukhona mhlawumbe ngathi ukubambezeleka okube khona ngenxa yesimo lesi seCovid-19 as i-artist bude ngicabanga ukuthi mhlambe ngizothi mhlambe kuzoba khona kodwa ke akukho bengisakubonile ngoba vele ngifike kusebenza kakhulu lento ka-online uyabona so okuyona into engifikele kuwe so into uma ufikele kuwe wena usithi awuyazi lento kuthiwa i-cassette uyazi sisakhula nayo emakhaya agayiwe phela kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kushuthi mhlambe njengoba ngisho ukuthi kukhona mhlawumbe kusazofika ngikubona okusha kodwa kulokho engifile kikho okwamanje cha kusahamba kahle ngalendlela evele ngifike kuyiyo yabona so ayikho ingqinamba engathi mhlambe sengingaba nayo ngaphandle ke mhlambe uzothi kulekho imicimbi ke ukuthi ungaqashwa kanjalo sengingayileyo nto leyo nje kodwa nje in terms of music cha Mjolisi kunento engifuna ukuyibheka la ngalandela kancane noma ukudaba lakho ngaliqedanga kodwa ngalibona ku Facebook anganoma live kodwa khonto koyixoxa mfethu mhlawumbe asivumelelanga ukuyikhuluma lolu daba sike sivumelane nezinsizwa nezintokazi ukuthi ngilibuze kodwa liyangifikele ukuthi mfethu ngiyakubona ucomplaina kakhulu indaba ye-manager nani ungase nje qapha mfowethu usithatha usibeke ukuthi just nje ama minute ambala ukuthi kwahle kahle kwenzakalani lapha mfowethu mhlawumbe mangendlula nje kwaba isimo nje nami esangiphazamisa kakhulu einhlelweni zami ngoba mhlawumbe ukurelease mina bengiplan ukuthi ngizokhipha ngabo September lapho yabo but ekusebenzeni kwami because ngisebenza nomfo vele ongenankinga nami e-studio nje ngafika ngirecording ngoma ngakho ngisho deposit so ngafika ngarecorda mhlawumbe kwaJuly so uma urecorda ke njengami wena mangabe uphethe icompany
noma athi uphethe iphinji company abasebenzi bakho vele bazoreporta kuwe noma athi uyimanager noma athi wayini but ngoba wena uphethe company kumele kutshela ukuthi hayisenza ukuthi manje sidinga ukuthi uzokwenza kanjani noma iprotocol seniyayiphula yep so uma wena uhlelo kubanika ama resources labantu laba abala ngaphansi kwakho because mina as much as ingeke into ethini esasivumelene ngayo noma yaba amaphepha athile mhlambe esaba nawo kodwa bekumuntu engemhloniphayo ukuthi noma yini engiyenzayo ngiyarefer kuye njengomuntu okuyena ongithathile wangisa lapha so uma sekushaya isikhathi ukuthi siya recorda bese ungitshela imali awunayo noma ayikho yabo so ngilimaza umsebenzi wami mina ngoba kubantu ababalandeli uma ubheka abalandeli bamaskandi kwesinye isikhathi aba understand ngizothi angikhiphi bese kuthiwa hey Mjolisi wenza ukuthi nokuthi so kwakukuhle ukuthi ngingazisa abantu ukuthi no yazi umsebenzi mawungaphumi it's just because of this and this and this not ukuthi mina mhlawumbe kukanjani so bona be understand ukuthi umsebenzi mawungaphumanga awuphumanga but ngenhlanhla ke kwakhona abantu abathile abangenelela then ngakwazi ukuthi ngicine ngikhiphe album yami yesibili so kuyadura ukhipha album ne iyadura ngaba nje mfowethu mangabhazami close to 15,000 osebenzayo mina engikhokhile nje for ama cost ngoba ayahlukana ngeke ngibaleke ukuthi umopla kuphi unqoba ukuthi isiginci uyashayela ngoba ngizothiwa nesiginci ngiyakhokhela ngcono ngoba wena uyayibambe lapha esigincini ama cost athi kwehla kancane khona futhi akuyonto eshipile ngoba futhi sazoyegoli awu record na la eThekwini kuyasetshenzwa khona ukuthi umsebenzi wami ngiyawukhathalela mfowethu and ngiyathanda ukuthi ube equality ungagcina ngenzela abantu into mhlawumbe ezogcina ibenzela phansi kuyaye ube kuhle ukuthi wenza into esistandardini ezokwazi abantu babeyilalela ibe right so Mjolisi ke sikunyaka ka2022 la khona sisekhathini la impilo imisebenzi ngekho la khona abantu befunda kodwa imisebenzi bengayitholi ngifuna ukubheka ukuthi mfethu kuhulumeni wamanje just nje ngifuna uqonda ukuthi wena uyibuka kanjani uhulumeni lesibhekene naye sike sithi mhlawumbe ukuthi igudle emculweni ukuthi ubuka mhlawumbe abantu abasha ebalekelela ngendlela yakhona noma ucanga ukuthi mhlawumbe akwenzayo kukuhle noma wenza kahle uthi nje umbono wakho ngendlela ama officials kahulumeni noma abantu abakhethwa abantu ukuthi basilekelele ikakhulukazi nathi kulomkhakha wethu womculo thothi mhlawumbe sesifuna ukuqasheka sisaqasheki ngapha ithini nje into ukuthi uhulumeni are you happy ngaye eziciko mhlawumbe ke noma ngingene kakhulu ngoba angazi ukuthi baye besebenze kanjani eParliament kodwa ke mhlawumbe ezimweni sayo imisebenzi nanokuthi angazi ukuthi mhlawumbe ayikho isiphi isizathu salokho yabani noma mhlawumbe sesibaningi kakhulu angithi phela kwakulinywa kuqali abantu babehlala emakhaya kulinywa umsebenzi khamba abantu ababili abathathu manje sekunzima kakhulu wonke umuntu usemadolobheni kodwa ke mfowethu ngicabanga ukuthi okubaleka kakhulu mhlambe noma okungaba nje advice noma yibani ukuthi yes ukufunda siyafunda but mawuzosheka kakhulu lezi zinye inhlanga ayikholelwa kakhulu ekuthenini imfundo yona engayisizwe abantu uyashaya la so noma yini oyenzayo yenzela ukuthi ukwazi ukuthi uzizele into yakho ngelinye ilanga noma athi uyafunda but mina njengoba ngenze psychology nje angeke ungihlule ukuthi ngihambe ngiye edolobheni ngiqashe iqhogwana lami then abantu beconsult mina noma yini abafuna iconsult so yonke into engiyenza eyami I register nawo so noma yini oyenza engathi ungayenzela ibese eduzane kwakho ungagcina ufunda ngoba uthi manje mase uqedile ucela ubheka uhulumeni naye uhulumeni ngobe lapha naye uqashiwe vele uyasebenza naye angawuswela nje umsebenzi khona abafuna ukungena but just because baningi nabo so angeke ngithi mhlambe iphutha likuye noma likithi kodwa mhlawumbe khona la likhona kodwa ke ukuthi nama ngiculusekile ngendlela uhulumeni asebenza ngayo noma ngingasho ukuthi ngiculusekile uthini Mjolisi uphendula ngombuzo sengizulu usibe madoda mfowethu uculusekile uhulumeni phela uhulumeni umsebenzi wakhe ukuthi akuthembisayo ukuthi akhela abantu izindlu ukuthi asitholele imfundo right abantu bathola uNSFAS ngendlela nangesikhathi yonke lento leyo wenza amathi because into abayishoyo noma into futhi ebhalwe phansi ukuthi kumele kwenziwe lezo zinto ukuze izwe lethuthuke mina benguthola uNSFAS
Shuthi kusho ukhulumeni hayi ke into South Africa akusukulokho mina umqo shuthi uhappy bafowethu cha happy okay ke hayi vele bengafuni ukuthi uthi wrong kodwa bengifuna ukuzwa iside lakho ukuthi wena umbuka ngalopho uhlangothi okay mfethu nangumuntu omusha ungangomjolisi ufuna ungena emculweni osukuthe wafika wena kuumculo yini osofayiqaphela angafike ongayinika umuntu ongasekhaya ukuthi hey yabona uma uzongena la nakho ungaqaphela okuyingozi ocisheke nami kwangilimaza uthi ke ngicabanga ukuthi mhlambe ilokho esesedlule kiko lokho mhlambe kuyo recorder istudio yes uye ku recorder but mawungena nje ngicabanga ukuthi ukuba careful nje ezi artists ngoba mawuzithatha izinto light uthola abantu osebenza nabo kanti abayithathile light izinto bona bayasebenza ngendlela yabo so ngiyacabanga ukuthi kuhle ukuthi uqone ukuthi wenzani nini kanjani uyabona ungaze ugcine ukuthi mhlambe ekhambeni kwesikhathi ususebenza ibanga kanti futhi lekubuyisela back to square one uyabo so kubalekile ukuthi wazi ukuthi wenzani but okwamanje ayikho inkinga engathi ngibhekene nayo mina ngaphandle kwale eyangivelela nayo futhi ngadlula kiyo ngaphela akuhle ukuthi mangabe into yenzekile bese ubambelela lapho cha shiya inkinga uqhubeke nempilo ngoba khona mhlawumbe abantu abakhulelwa ngaphezulu kwalabo abantu kade unabo abazokwazi ukuyisa phambili mfowethu zimnandi indaba sayixoxa akungishayile yanto mfowethu ngifuna ushaya noma zibe entathu ingoma ezahlukahlukene ezintathu nje ezahlukahlukene mfowethu oyizwa nje ayifikayo kuwena noma ungangishayela kakhuzana noma ungangishayela ekabani ekamthandeni noma ungangishayela noma ekabani efikayo nje kuwena kodwa ngifuna zehlukane zibe u3 suka sinade mzombe bafana bangongo ngoba kwala bathi Mjolisi king ama 2000 simcela ukubelo kwala mfana manje usindo wabaleki inkoba lavungulo isipho socansi sona ikalisabeku usindo wabaleki inkoba lavungulo isipho socansi sona ikalisabeku abamhlophe banomo bazongela ukusizwe laba mhlophe banomo bazondela ukusizwe lethu yena namazo anabazabi ngcilazana yena namazo anabazabi ngcilazana onanze ngcilazana ngcilazana yetinanze ngcilazana ngcilazana onanze ngcilazana ngcilazana yetinanze ngcilazana ngcilazana Kubuka wethu zishintshe mfana kithi ningizimu Afrika ibhekile awusona madoda sobe khoma bathi ibhekana nayo yibheka futhi sawubona somandla mina ngikuleka kuwe baba yithi diye nkulunkulu pendule incwadi yami sawubona somandla mina ngikuleka kuwe baba yithi diye nkulunkulu pendule incwadi yami isemele ngileminyaka baba mina ngihlelo sizini awungibani ngani bobo mina ngihlulekile manje iwathi ngishonale akulumi lutho sengizame wonke emhlabeni ngithi fulatho ngalami aw suka qhubeka mfowethu awungishaya ngithakele mfowethu Itemba la miwela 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 umabana ndu
abalifuna uthando luhle abantu banamoba abalifuna uthando luhle ithemba lami wena ithemba lami so madoda yabona umusangishela kanjalo ukhehla lami madoda ningamdlombana vukudla madoda ngiyathinteka mfana ushaya kahle mfana uthi inqambo manake ake sihamba nje Mjolisi ake ngipheke mfowethu ngembuzo emithathu ngivele nginqamlele nje khehla lami 3 questions imibuzo engahlelelwe imibuzo zothi mangiphendula yona mfowethu nami ngijabula ukuthi uhamba uyitholile just only 3 questions hayi bothi khuleke ngeke ngibuze kakhulu ngibona i-team isiqaya yabona mase ngibuza lo mbuzo ke kusuke sengijaha i-team yami ukuthi ngiyibona ihleka kuyangijabulisa ke ukubona engineer labehleka right question number 1 just think answer nje mfowethu isiqephu esinye esezedlule sala ekhaya kwenzeke podcast kunentokazi yokuqala siqala ukuba nayo kwi podcast ngabe ubani lenkosazana uzulumuza ithi wethu i-podcast isineqephu ezingaphezulu kweziwu 13 siphuma njalo ngama weekend njalo ama weekend skip iqephu njengoba nalesi sophuma nje ngile weekend so ngizama ukuthola ukuthi uyiphi intokazi iyodwa sike sayibiza la kwi podcast yethu ingabe yipi Zinayo la indimeni hawo umuntu obvious phela mfowethu umuntu na uthi sinakhona la indimeni sinola indimeni omuzi sedlule ngayi ngizodedela umbukeli ngasekhaya because bayazi bona bayilandela ikwenza ukuthi ubani siyadlula hayi asedlula okay okay number 2 uyazi Ukhozi FM Ukhozi FM athi Ukhozi FM 90.4 to 107.4 right okay Ukhozi FM ngaphambelini ngizokunika nje mhlambe ngithi okay lube namagama awu2 ngaphambelini before kube Ukhozi FM kwakubani any kulawa u2 ngoti radio bantu are you sure cha ngicabanga kanjalo so mina Mjolisi ngifuna mina umuntu athi i-radio bantu hayi nginesho phela ngikhule kushiwo kanjalo ethi radio bantu ebeli before Ukhozi FM khona enye ngese ngikhodlileke ngcono ukuthi at least ngoba ngizamile ngangasho ukuthi shona omabili ngithe channel lodwa mhlawumbe lelinye selidala kakhulu manje nami ngangakafiki kwaqala ngalo radio bantu vele phela ufika vele Ukhozi noma nganalwazi kube nini but kube recently uthulibizwe ngokhozi FM but kwaqala kwa radio bantu kwase kube lelo gama lelo but ke asikho ke lapho nabantu bazoyigugulushela bazi ukuthi yakhula intsha njengoba sibancane kumele siwazi umlando Ukhozi luyigugu kuthina ngoba wona umsakazo omkhulu eAfrica futhi olukhuluma ulimi lwesiZulu so ke kodwa at least i-radio bantu ufikile lapho okay thank you angazi mina ngikhulu ukuthi ningizimu Afrika mbukelo wethu usho uyamcorrect okay awusho umuzi owodwa noma ngabe isiphi isilo esike sabusa khona uphunga namageba undaba ujama usezengakhona noshaka udingana nompanda ucetshayo nodini izulu uphuma nobheka uzulu nomhlokombani nkosana khothamba kanjalo nale khona ebusayo umisizulu ongiphe nje umuzi owodwa waziyo wenkosi wesilo noma ngabe isiphi yabona ngokucabanga ukuthi no my ukuthi miningi yabona kodwa ke ngicabanga ukuthi ngizosho walesi mhlawumbe sisanda ukhothama wakhangela yona mhlawumbe abantu abazowazi kakhulu angazi phela noma mhlawumbe ngiyehlathini kodwa ke okay no mina angikwazi ukusho ukuthi right noma wrong so dedela umbuko la sekhaya ukuthi lo muzi oshoyo ukuthi wakhangela oyasisilo umdlokombani isilo selthi umdlokombani uzolithini yes ukudweni owakhe inkinga mawutho wakhe like angithi bafuna usho phela ukuthi inkosi ethinje bangibalela amakhosi njengoba usho nje umdlokombani bekumuzi wakhe noma umuzi kayise phela kuzokwenza kuyenzeka phela umuzi njengasho nje isile sikhona asikabi nawo umuzi mangicabanga
Okay. Yathi mangicabanga ngasikabi nawo umuzi esawusebenza umuzi yoyise emkhulu. To demand sazoba nowazo. Sazo wakho wasisi. Oh. So wena ke kulowo show yokumuzi isiphi isilo? Ayi cha ukuthi bekunganalo ulwazi lokuthi mhlawumbe kuyaye kube kanjalo. Ngigwebe la mina. Awu Mjolisi angitho nomuzi ubabugwala ukhona uyaphila. Ukhona umuzi wakini angithi? Yes ukhona. Ukhona. So wena maswakho umuzi wakho, andikuba umuzi wakho. Yebo kusewumuzi oyihle kodwa phela ngaphansi kwegama lakhe angithi. Inkinga mina indlela engazi ngayo njengesilo sama 2K. Indlela engazi ngayo phela ukuthi mina vele ngeke ngiphume ekhaya ngithi. Mangakha ngisuka khona ekhaya ngoba nobaba mephuma kuzosala. Hayi ngeke Mjoli, hayi ngeke ngiyeke. Ubazo decide la ngeke ayikho lonto. Ayikho leyo. Mfowethu sikhumbuze izinkundla zakho zokuxhumana mfowethu esingokuthola kuzona. Sikhumbuze nje mfowethu abantu ukulandela khona zinamba zakho ukwazi ukuthi bathole umculo wakho futhi bawu-download. Ngiyathemba ukhona kuzo zonke izinkundla zokuxhumana njengoba ushilo wena umtshito wama 2K mfowethu. So into zakho vele zihamba ngesimanje manje. No mfowethu ngicabanga ukuthi kusimple kakhulu ngoba mawungena kuFacebook Mjolisi SA. Sure. TikTok nakhona Mjolisi_SA sure. na ku Instagram into efanayo. So ke ngiyacabanga ukuthi lokho mawungene lapho uzokhona ukuyithola zonke izinto but number sengingayishaya nge 071 so mawungena nje ungisheka uyayubese uthola yonke into edingayo uma ufuna ukuxhumana nami uyathola ukuthi uxhumana kanjani nami bese kuba lula nokuqasheka. Ngicabanga ukuthi yona into ebaluleke kunazo zonke leyo ukuthi ma ungithinta nje ingathi ungangithintela khona ungangithintela ukungibingelela bese kuphela kanjani. Mala kuba into la ngewisa sokubingelela kuthi sothi heshe siqede sijule. Okay mfowethu ngaphandle nje ke kokupholisa nje ke nokumosha isikhathi esithile mfowethu ngaphambi ukuthi ngibonge ngiqala ukukhumbuza nje abantu bakithi ukuthi sibonga kakhulu lapha kune 3K car la ukhona ukwazi khona ukuthola into zezimoto khona lapha i car perfume kube khona lapha i dashboard cleaner kube khona i car air freshener bese kuba khona lapha ke i car perfume khona uzokwazi ukuthi ke ubathola lapha ku West Walk building floor number 5 room 501 kanti bathola 072-871-5707 lapha eThekwini ukwazi ukuthi uxhumane nabo bakudayisela i-product yakho. Ningizimu Afrika i-company yenkosazana leso asiyisupport nanka ama products ayo la ngaphambili sibathinte sikwazi ukuzwa ukuthi ke singabalela kanjani kakhulukazi omnyama aseke omnyama. Mfowethu isithini ongafisa ukudlulisa kubantu abasha abasekhona njengoba ku December uDecember kubusy ngendlela eyisimanga ukuthi abantu basiphathe kahle bedla kahle nama holiday. Ngiyacabanga mfowethu ukuthi kunalento mhlawumbe ukuthi baya December. Yeke December ngapho yes. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi mfowethu noma kuphi lapho umuntu ekhona ngathi ke mhlawumbe bekungenzeka ukuthi benze sure ukuthi noma yini abayenzayo bekhumbula phela awuyenzeli namhlanje kuphela. Kumele wenze namhlanje ukhumbule ukuthi kuzosana kusasa. Uzoshaya futhi unyaka ozayo so asiphinde sibonane nje ngonyaka ozayo kuseyimi kusewuwe ikhona ingalo ukhona umlenze yabona uphelele usewuwe nje right so abantu abajabule beyibheke mfowethu kahle kakhulu lo December siphinde sibonane ngonyaka ozayo siphileni. Akekho omunye ngaphandle ke kweking yama 2K umjolisi insizwa ke yakwagwala umalibongwe yalizwa negama umalibongwe ningizimu Afrika sesiyahamba ke njengamanje sibonga kakhulu ukuthi sibe nawe ohlelo namhlanje #Kwenzekwenzeke podcast la khona kade sivashole insizwa esencane ke insizwa ke yama 2000 isiphethe sonke ngoba singaphansi kwayo sikhothama kuyona kanti ke angizokuphuma ke nje ke ngihambe ngizokushiya nengoma emnandi yakhe entsha kwi CD entsha uyihloko se album ethi Dia uNkulunkulu ithokoze imnandi kakhulu.
isawubona somandla mina ngikuyabona ngithi uNkulunkulu phendula incwadi yami isawubona somandla mina ngikuyabona ngithi uNkulunkulu phendula incwadi yami iseminingi leminyaka baba mina ngihlela sizini awungibani ngami ntombi sengihlulekile manje iseminingi leminyaka baba mina ngihlela sizini awungibani ngami ntombi sengihlulekile manje ngibathi ngishonale akulungilutho sengizame wonke emhlabeni ngithi vulathomo lami ngibathi ngishonale akulungilutho sengizame wonke emhlabeni ngithi vulathomo lami Isawubona somandla